Let's gaze indaba ze-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele imbukeli yasikubhekele ihamba phambili osuna namhlanje. Amaphoyisa athi ami ngankomo ngesamaloli kuxwayisa umphakathi ngokuthenga kwezabo ukufika kanti imeya imilo ke lokuxoshwa bokufika eMtshezi. Amaphoyisa athi ami ngomumo ukuqinisekisa ezokuphepha ezingxenyeni ezahlukene zalesi sifundazwe kusasa lokhu ke kulandela imibiko esabalele yokuthi ke inhlangano ezahlukene zabashayeli bamaloli bazophazamisa ke ukusebenza emgwaqeni ekuyiyona ebalulekile nengenisa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal kungu-N3 N2 neminye. Loyo bambe njengokhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uthi sebejubeza umhloli ukuba ke iziqaphe isimo ngesiteleka sabenhlangano yabashayeli bamaloli iATDF okulandeleke sibanjwe ngempela sonto. Iwari esinayo ukuthi siyazi ukuthi uma ngabe ku-block ama-truck protester e-block umgaqo sisakhumbula kuhlele engqondweni zethu ukuthi kuye kube nezimo ezinganambithisiseki ikakhulukazi la ubona khona ama-truck eblockile umgaqo ungahambeki noma mhlambe ama-truck esha sithi ke emva kwalezo zimo sasisavumelana ne-ATDF ukuthi okungcono asikhulume ngokuthi basitshele ukuthi maphi lawo amakhampani ukuze sisenze ama-operations. Si deployile i-intelligence yethu ukuthi sibhekele ukuthi yini engahle yenzeke nokuthi mangabe kuvala umgaqo ungahle uvaleke phi. Sinayo i-plan esiyenze ngokubambisana nazo zonke inhlaka zikahulumeni KwaZulu-Natal. Sibambisene ne-business sector, sibambisene nomphakathi esisebenzisana nawo ukuthi senze ukuphepha noma sivikele ukuthi kube nobugebengu ngayo le weekend. Ekhuluma nabezindaba uMakhoba uthi ke kababikelwanga ngokusemthethweni ngalesiteleka uveze ukuthi kusukela lo nyaka uqalile abakwaZidlodlo sebebophe abantu bakwamanye amazwe abagilili ngongemthetho abangaphezulu ka-4,000. Abe-ATDF esifundazweni bathi isiteleka sabo sizobe sinokuthula futhi singabaphazamisi abanye abasebenzisa imigwaqo. Yokulana ikhona yona i-strike esinaso but si-peaceful. Sizobe sine-go-slow yama-truck endaweni ezenzeka ngabamhlamba koba-Fundrinani nako-River to Maritzburg izona ndawo-ke esicabanga ukuthi zi-right for thina. Iy'moto ezincane ngeke size siziphazamise zizovala indlela yokuthi sikwazi ukudlula zonke nje zomphakathi but ama-truck make sure ukuthi wona ahamba kancane. Into esikhala nganje ayidingi namanje le abantu bangaphandle engathathwa serious ekade saqala ukukhala ngayo abadriver ama-truck njengoba isikili so-private truck yisona isikili esisibona singamdingi umuntu wangaphandle baningi kakhulu abantu la eSouth Africa abangasebenzi abanama-license of-drive. uMakhoba uqinisekise izigameko sokuzitapela ezitolo zabo kufika eMtshezi ethi umphakathi ubudinwe abokufika abayise enkantolo imeya kule ndawo. Uphinde waphawula nangemashi okulandeleke ibanjwe ngasekupheleni kwenyanga ezayo. The police responded. We had our deployments in place. The scene is currently active. We're busy opening cases with an intent those that went into the shops to loot, because that is what happened in those foreign nationals' shop. With regard to the CPD, the police have been deployed. We're working on it. It's also a scene that is active. Sithe mase engage noma sikhuluma nama-organizers asithembisa ukuthi u-30 June akukona ukuthi ngoba bafuna ukuthi benze udlame noma benze chaos noma benze violence, kodwa bazokwenza izinto ngendlela esemthethweni kuzoba nje namamashi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesithekweni. Izinhlangano ezilwisana nokungena kwabokufika ngokungemthetho eNingizimu Afrika sezixwayiseke umphakathi ukuba uqaphele ukudla abakuthengayo noma abakutholayo. Lokhu ukulandela imibiko esabalele esikhundleni zokuxhumana ethi ke khona bokufika okusola ukuthi ke banikeza abantu ukubalwa nezingane ukudla okunobuthi njengoba bebhekene nokubuyiselwa emazweni abo. Yize ke lezi insolo zingaqinisekisiwe kodwa ke izinhlangano zinxuse izakhamuzi ukuthi ke ziqaphe futhi ke ziqinisekise ukuthi ukudla ezikuthengayo kuphephile.
Ubheka inkosi Mthethwa ungomunyeke wabahola umkhankaso wokulwa nabokufika bangekho emthethweni kuleli uthi ke namuhla bahlangene nabadayisi basempangeni ukulandela ulwazi abalutholile mayelana nezitsolo zokudla okusolakala ukuthi ngase kube yingozi emphakathini unxuseka abantu kuba baqaphela ukudla bakuthengayo eveza ukuthi ke kwesinye sesikole kukhona ke ingane kuthiwa ithenge ama chips yathola amaphilisi phakathi. Into ebhlungu njengoba bezwe ama-rumors ukuthi akuyiwa ama-rumors into ekhona ukuthi sibadinga umhla 30 June nje asisabafuni until kuze kulungiswe izinto asebezenza njengamanje sinezinto eziphathekayo njengamanje labantu sekunezinto abathi ke bona kosha umhla 30 sekubonakele ukuthi kwenzakalani. Sinabantu abasuka emazweni angaphandle abadayisa ombila sizoqwashisa abantu bakithi ukuthi lo mbila usuno poison njengamanje ngoba kusasa uzothi mawusufile noma lokuvutha thipi ngoba labantu bathi bafuna ukushiya bebhubhisile. Sinabantu abahamba begundwa amakhanda elabantu bacuyinwele bafuna ukwenza noma ngabe yini. Kuningi ke nje kumanje enkosi ithandile lapha ngaphansi kwenkosi yasobuka izolo ingane ithenga ama chips sinayo evidence yalokho. Ingane ithenga ama chips ngenhlanhla yangawafaka emlonyeni yawathi yawavula mayese ithi iyawafica phakathi kunamaphilisi alingaziwa kulabantu bokufika. Umthethwa uthi lokho akugcine lapho njengoba ke kuphinde kwaba nokukhathazeka ngomcimbi kobubanjwa wabo kufika empangeni izolo nalapho bekuhlatshwe khona izimbuzi ezilikhulu ezimbili. Uthi ke lokhu kuphakamisa imibuzo njengoba ke izinga lokubekwa kwemfuyo liphezulu kanti muva nje kuboshwe imoto esolwa ngokuthutha izimbuzi ezebiwe embabe kwesakaMthethwa. Amatopia labo bantu izizwe zamakhosi namhlanje ngoba kukhalwa kangaka no stock theft ehluleka ukusilwela thina abafuyi imbuzi bekuhlatshwe imbuzi engaphezulu kwa200 lapha empangeni izolo. Sinazo izinto eziphathekayo ngalokho so njengamanje kuqhuquzela ubugebengu obukhulu thina njengamanje njengoba imisebenzi ingekho lezi lemfuyo esemakhaya izona izinto abantu abayiphilisa ngazo. Einsukwini kubanjwe imoto ebiphethe imbuzi kwesakaMthethwa ngapha embabe abantu abasuke bedayisela wona lamakutshukutshu so zizocela asilwi nohulumeni akukho against ikho kodwa njengamanje labantu sithi ake behambe bonke mayelana nezinyathelo abazithathile. Umthetho uthi bayaqhubeka ke nokuxhumana nabadayisi bephinde futhi besebenzisane nabahola lezi imashi ezilwisana nabo kufika ngokungemthetho ukuze ke lolu daba lidluliselwe emaphoyiseni. Sesidlulisile kubaholi bethu ngoba besifuna ukuthi ibona njengama leader sifisa ukuthi sihambe nabo abaholi bethu besiyokulokhuza einhlakeni kodwa bakhona abanye bamaphoyisa bezama ukubathinta ukuthi khona ezinye izinto esesiyilokhuza kodwa njengamanje besalinde nathi ubuholi ngoba siphethe ukuze sihambe nakho kube yibona abakwazi ukuthi sisebenze ilento ngendlela yakho. Emva kokuba ke inhlanganelo labokufika ifake udaba lokuxoshwa kwabokufika kuleli enkantolo imeya lo masipala ke inkosi langalibalela uMduduzi Myeza uthi ke usamile kutheni ke abahamba bokufika edolobheni laseMtshezi ukuze ke kuhlomula abantu bakuleli ngamathuba omsebenzi. Izitolo ke eziningi zezigcine zigobile uphondo lokuxoshwa kwabokufika bese ke siqasha bakuleli kuleli dolobha elimaphakathi ke nelikaMthaniya. Uma uhamba edolobheni eSikhothi izitolo eziningi zabokufika zivaliwe emva kokuba kwaba nemashi iyayilusana nabokufika kuleli dolobha abangenawo amaphepha omvume okuhweba. Imeya kaMasipala inkosi langalibalela uMduduzi Myeza yabeka izinsuku ezingama21 ukuba bathathe imithwalo yabo bahambe. Namanje isasho ukuthi abahambe yize sebelifake enkantolo udaba lokuxoshwa kwabo. Bonke abantu laba abangama foreigners abalana illegally abasihambele lapha endaweni yakithi and I still stand kulokho ukuthi abantu abalapha ngokungemthetho abahambe ngoba yibo abavala amathuba emsebenzi abantu bakithi. Uma nganivezela nje I think kusukela ikhona ilokhuza ihardware ubuildithi uMaxins lana lesitolo esidana phambi kwethu elokhuza eFoodzone zonke lezo izitolo sebezile abantu ngoba bebekade beqashela abantu abangama foreigners abalapha ngokungemthetho abantu bakithi ibone sebezokwazi ukuxosha lamalokhuza lawo mathuba. Myeza uthi umkhankaso wabo kubukeka uthela izithelo ezinhle njengoba zikhona izitolo ezizoqasha abakuleli
esikhundleni sabokufika. Istand sethu simile ukuthi umuntu olana ngongemthetho akaphindele eLokhuza ezweni lakhe. Sikubonile ke bafikile ama NGOs alekelela abathatha ngamabhasi abayisa eLokhuza emazweni akho. Nesikubonga kakhulu ke ukuthi nalabo basahleli abacashile. Cha siyabacela ukuthi abahamba. Akekho umuntu okulwisana naye, akekho umuntu ohlukunyezwayo kodwa nje sikusho lokho peacefully ukuthi sicela abasikhululekele ezweni lethu. Ukuze ngoba even nama resources emkhandlweni funa sikwazi ukuthi maso allocate allocatela abantu abangakanani ngoba akwazi ukuthi kugcine sekuukuthi kunabantu esingabazi sithi masithi sibuka indaba yokuallocate kwalokho kwama resources kubantu bakithi bese kugcina ngafinyeleli kubona ngenxa yokuthi kunabantu esingabazi ukuthi bafike kanjani. Abokufika bafaka imeya enkantolo njengoba iyalelwe ukuthi isuse imbhalo nokucwasa bokufika kuleli udaba kulindele ukuthi libuyele enkantolo mhla zingamashumi kuNcwaba. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuthabani Maphumulo Escort. Asithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Amaphoyisa athi ami ngankomo ngesamaloli kuxwayisa umphakathi ngokuthenga kwezabokufika kanti imeya imilo ke lokuxoxa bokufika eMtshezi. Inkosi yesizwe saseMathulini eMthwalumi ibungazeke igalelo lezinduna kulesizwe. Inkosi ithi ke likhulu iqhaza libanjwa izinduna emphakathini kuphinde ke kuyavezwa umlando wesizwe waseMathulini kanye namakhosi aseke abusa ngaphambilini. Inkosi yesizwe saseMathulini eMthwalume ibungaza izinduna ezisebenza ngaphansi kwalesizwe. Inkosi ithi likhulu iqhaza libanjwa izinduna esizweni. Inkosi iphinde yaveza ukuthi indawo yaseMathulini iqukethe umlando wamakhosi asakhothama kanti azokwakhelwa izindlu ukuze umlando wazi ungashabalali. eMathulini ngiyaziqhenya nginduna esinazo nangendlela ezuphethe ngawo umsebenzi kulwane saqala ukusebenza noma ke eziningi sezashona kodwa ezikhona still sayibambe ngakho ngoba namhlanje nje ubusibona la nje okunye kwezinto lesifisa ukuzenza namhlanje. Ngiyaziqhenya ngenduna zami anginankinga nazo. uMadlanduna uthi phakathi kwezinto abagabe ngazo ezingamagugu kubona kuba lokuhlolwa kwezintombi. Intombi ezihamba emhlangeni la ekhaya ayingakhiphela inqwaba lesizweni samseMathulini ezicishe kuba zihlolwa inyanga nenyanga kwaba usiko nje olwaqhamuka noNdlunkulu ukuthi akufuselelwe amagugu akudala. Ithi njengoba engafuna umlando ushabalale kuzophinde kuvuselela inkantolo yenkosi eyakhiwe eminyakeni edlule. Izoshayelelwa nje maduze uthayela wayo ukhethe selivelele ukhona umakhi nje obesa esebhajwe lapho lebhajwe khona ukuthi mayishayelelwe ifakwe icapha ifakwe amawindi ngoba ngifuna ivuke ngoba ike emlandweni waseMathulini ilapho la saphuma khona makukhulunywa ngo1965 khulunywa ngeminyaka emidala kabi lendlu yakhiwa. Inkosi yesizwe ithi kuzophinde kwakhelwa amakhosi amahlanu asabusa ngaphambili izindlu. Sifisa ukuthi amagugu ethu alonyaka siwagubhe sisakhele amakhosi aseMathulini izindlu amalawu khona azophinduka lawo malawu siwenzeke manje akwazi ukuqashisa. uMadlanduna uphinde waphonsela inselelo kosomabhizinisi ukuthi belule isandla ukuze lo msebenzi ube yimpumelelo. Esingajabula ke umsakazi ukuthi phela noma ibapha abangenza lento abathi ipledge bapledge nje lo ngokuthanda ukuthi hayi mina ngabamba iqhaza la ke entweni ngoba lento ngifuna ibe into enkulu ibe kwasa tourism ngoba ngifisa konke okuzokwakhiwa la
kube indawo zokuvakasha kwakhiwe ngisho izindlu zokwakha zokubambela imihlangano emincane imihlangano emikhulu yonke leyo kube nezindlu ke zokulala. Lo mbiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Ibandla le-12 Apostolic Church ngaphansi kwesifundo Mkhanyakude lisingatheke inkonzo yomkhuleko yomama ehlose ngayo ukukhulekela ubumbano ukuthula esifundazweni KwaZulu-Natal. Umholi webandla umpostoli Bonkosi Dlamini uthi ibandla libambe lo mkhuleko ezweni lonke. Ibandla le-12 Apostolic Church ngaphansi kwesifundo Mkhanyakude lisengathi inkonzo yomkhuleko yomama yaminyaka yonke emnqobokazi ehluhluwe ukukhulekela isizwe. Leli bandla lisengathela umkhuleko insuku eziyisithupha ezweni lonke. Lenkonzo namhlanje ibaluleke kakhulu komama benkonzo omama bebandla ngoba siyakhumbula ukuthi omama baphethe amakhaya, obaba bengasekho besemsebenzini, omama baqinisa ngisho nemindeni, bayidinga imithandazo, badinga futhi nokunika ithuba lokuthi bayenze imithandazo efana nale. Umpostoli Bonkosi Dlamini uthi lo mkhuleko udlala indima enkulu yokwakha ukuzithemba kubantu besifazane. Sitshala kakhulu ke kubantu besimame ukuthi banikwe ithuba lokuthi babambe iqhaza evangelini elibonwa liphethwe kakhulu abesilisa ngoba uJesu kakhulu waqoqa abafundi. So ukuze bangasalike ngaphandle ngoba bazi insika zemizi yethu, ingakho ke benikwe ithuba elifana lo. Uvolo bobingxenye lomkhuleko futhi ubukhathazekile eMkhanyakude ngokuselela emuva kwezinhlelo zokuthuthukisa abesifazane. Umholi weqembu le-National Community Liberation uMusihlophe uthi ngokuba ingxenye lomkhuleko basemkhankasweni ukuhambela kumphakathi ngenhloso yokuqinisa ke umkhankaso weqembu. Indawo yakithi eMkhanyakude indawo esesalele emuva entweni eningi ikakhulukazi 18 intuthuko. La khona ke uma suke sihlangana kanje kusuke kubalekile ukuthi sichushisane, sibuze futhi siqonde, sicheck ukuthi iziphi izinto ezibahluphayo. Anyway ku obvious ke noma ubani noyingane uyaqonda ukuthi abantu abaningi besifazane basemkhanyakude abasebenzi. Abantu abaningi basemkhanyakude abawathola amathuba amabhizinisi. Ngokunjalo nabantu besifazana abasebancane ingane zethu aziwathola amathuba ayingayizivele ngokujwayelekile athola abantu abasemadolobheni. Ezindabeni ze1 KZN TV kube inkosi Mthembu emnqobokazi ehluhluwe. Isagugu esineminyaka engama-96 sasemacekana ngaphandle kwasempangeni esiziphilisa ngokutshala sikhuthaza ke intsha kuba ke ingahlali songezandla kepha ke ayivule izivande itshalo ukuze ke ilwe nendlala kuphinde ke kudaleke amathuba omsebenzi. Ugogo Alzina Mkhize uthi ke ufisa nanoma ubani ongelula isandla ngezisiza kusebenza esivandeni sakhe ukuze ke ngelinye ilanga naye ke alimele ukudayisa. Ugogo Alzina Mkhize ulimela ukuxosha ikade eziko ukuthi uthando lwakhe lokulima lwaqala esakhulu eminyakeni yama-70s. Ufisa ukuthola uxhaso ukuze akwazi ukulimela ukudayisa. Ngilime emntana nobhontshisi ngabe ngilimile laphana, hayi ukuthi ngiyafisa yini, ngiyathanda khona lo mgogombana lo ngahola imali yami nganikezwe umfana wadidwidwe, ngaphinda nganikeza umfana wangibiyela ngithatha ingcweqe lokhu ngabiya. Kodwa akuyona intando wami, kwanguyintando. Siyalima thina leyithi emaqhunwini, siyalima amabele, umbila. Yabo nje ngiyabona manje okuncane kuba kuzolinywa umbila nje, bengizolima umbila, ngilima ubhontshisi manje azakadeba thatha yona imali le kahulumeni afake ixotshana lapha ngivimbele imbuzi nenkomo zabantu. Ngiyathanda ukusebenza mntana, akukho kunye engakwenza. Hlabathi ithanda impela. Uthi ukukhuthala kwakhe ngokuba nesivande kudlala indima enkulu ukuthi aphile kade kulomhlaba ngenxa yokuthi uyazivocavoca aphinde adle ukudla okunempilo. Ngiyakuthanda ukulima noma ngiphethe isikole ngihambe ngilanga ngekliniki bangikhohliseke banginike amaphilisi bethi ayina amaphilisi. Kodwa ngelilanga ma ngithole kuhulumeni
ngiyakulaba odokotela abanye hayi ngivuka ngomqimama ukulima lokuyakusiza ukuthi ukwazi ukuthi uyivocavoca kuyangisiza ma ngizothi akuna indaba bathi malini awuthula 4 rand iphilisi bese ngiligwinya hayi thela amanzi afudumele hayi bemnandi ngilale kusekuseni yaphapha manje nangu umuntu ongifunayo. Amalungu omphakathi ababaza ukukhuthala kwentombi endala njengoba ke ethi izibonelo esihle sokuthi intsha kumele izibandakanye kangakanani kwezolimo ukuze ilwe nendlala, especially eminyakeni yakhe anayo lezivanda naso la siyaphikisana neminyaka yakhe ngoba bangaphosisi mhlambe abantu abancane abanalo uthando kwezivanda efana lezi, kodwa ngendlela ugoga izivanda ke sihle ngayo yakhombisa lo muntu nomemdala unalo uthando lengadi ngoba ingadi yona into vese edingakala emphakathini ngasonke isikhathi sibe khona ekhaya ukuze sizakale imndeni. Ngifisa ngathi ugogo nje uma ngasothamba kuba khona usizo ngasathole into insiza kusebenza zakhe njengoba izinto zokuchelela amageja nokunye ukusiza engadini. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembo emacekane. Asiphinde futhi isayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukela imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Amaphoyisa athi ami ngankomo ngesamaloli kuxwayisa umphakathi ngokuthenga kwezabo ukufika kanti imeya imilo ke lokuxoxa bokufika emtshezi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16 rand 23 cent emaqhathiso nedola lasemelika, u21 rand 81 cent emaqhathiso nopondo waseBritain, u18 rand 90 cent emaqhathiso ke neeuro lase-Europe, igolide lona $4,518.23 cent ounce olangahluziwe wona u93.71 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ukwabelana ke ngempumelelo kuMamelodi Sundowns ne-Orlando Pirates kwi-Betway Premiership kanye nakwi-CAF Champions League ngokwahlukana kule season kufanele ke kusebenze njengesikhali sebafana kwindebe yomhlaba ngokusho kwezikakhe ezahlukene ebholeni. Ukukhonya ke kwalamaqembu amabili ebholeni laseNingizimu Afrika kuphoqeke umqeqeshi wabafana Hugo Bruce ukuba ke amemezele iqembu labadlali abavela kakhulu kwi-Sundowns ne-Pirates abaya kwimidlalo yendebe yomhlaba. Sekubalwa ke izinsuku ngaphambi kokuqala ke kwendumezulu yendebe yomhlaba lapho ibafana ke ifakwe khona ku Group A obopheleke abanye bosokhaya iMexico, iSouth Korea kanye neZes Republic. Nasikisimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukelike siyagoqa bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngathi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile